Namuhla-ke bengithanda ukuthi sikhulume ngezimpawu zokuthi wena uvaliwe. Iy'mpawu nje ukuthi-ke lokhu ngabe kukhonjiswa yini. Bese kuba ukuthi uyacela inamba sokunika lapha ku-inbox esizokudlulisela kuyona bekusize kuvuleke amaphupho, izinto zakho y'vuleke. Izimpawu zokuthi uvaliwe, ukungaphuphi nje nhlobo sidalo. Uthole ukuthi wena uyalala uyavuka awuphuphi nje, futhi kumele uy'khathaze-ke ngalokho. Sikhona isiwasho sokuvula amaphupho nokuvula izinto zakho ey'valiwe. So, uma ungaphuphi usuke unenkinga e-serious okumele uyisukumele. Ebese kuba ukuphupha uhambe ebumnyameni. Lapho-ke izinto zakho y'valiwe, uthole ukuthi awuboni kodwa uvule amehlo usebumnyameni, kuzomele usukumele. Ukuphupha into-ke uvuke usukhohliwe, nalokho-ke kufana nomuntu ongaphuphi, cause uyaphupha, uyavuka usukhohliwe. So, uvaliwe lapho. Ngicela ukuthi usibhalele eceleni, ucele inombolo esizokunikeza ugogo kuyona, azokusiza ukuthi ekunikeze-ke imithi efanele uyisebenzise ukuze konke kuvuleke. Nisale kahle.